Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu kinka njengebhuzu Matshitshi Xhumane. Kunensizwa engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke, umqeqeshi wethu ngiyathemba uyaphila bhutsu. Nakho ngisenkingeni, insizwa yakithi mfowethu. Kunowesifazane engithandana naye mfowethu. Uyikho konke umqeqeshi okungangokuthi my future plans are full of hair. Sisesikhungweni esizodwa enyuvesi sehlukaniswe izindawo zokuhlala. Ake ngiphinde lapho umfowethu uthi ngifuna uyizwe kahle leyo part ngoba ibalekile. Uthi umfowethu kunesifazane engithandana naye mfowethu. Uyikho konke umqeqeshi okungangokuthi my future plans are full of hair. Sisesikhungweni esizodwa enyuvesi sehlukaniswe izindawo zokuhlala. Uthi umfowethu ke inkinga iqale la mfowethu lo muntu uyaconfessa uthi uchithile. Angazi mfowethu ngenze njani ikhanda liyaduma. Uthi kube one night stand osekungidida insizwa yakithi ukuthi ngabe ngithandwa ngempela. Yikuphi okumele ngikuqaphele mfowethu amehlo agcwele inkungu. Wayivala lapho umfowethu. So bengikuphindela le point lokuthi my future plans are full of hair because it's very important yabo. So I'm hoping mfowethu njengoba uthi wena my future plans are full of hair kubo lo muntu uyaziwa yabo. Mawaziwa hayi mfowethu kungcono ungakusho lokho, but if kubo ungaziwa ungakazi uvele kubo nisayijolela nje nenkosazana phela kumele understand ukuthi umjolo umdlalo is a game, it's a game. Umjolo is a game yabo. So if uhluleka uunderstand lokho basenkingeni, so you can't make plans, future plans usajola yabo, because those plans are nonsensical. Those plans are a waste of time yabo. Ngeke azaphumelele because usajola naye. So if umuntu serious naye ukuzanza ama future plans hamba ovela kubaziwa kubo ukuze naye ezobona cha lo bhuti serious ngami uzimisele ngami ukuze naye make chithela understand ucha lento ayenzayo wrong, because wena usufana nomuntu wenze njani omkhipha isixukwini. So ngeke ngithi mina ungabomlandela umfazi womuntu. Umuntu mangabe eshadile inkosazana mayijethi ishadile phumphele nje lapho, because uma uyilandela yobufana nomuntu oqhuba intwala ngewisi so udelela nje ngendlela eyisimanga yabo, because leyo nsizwa yenze njani imkhiphile esixukwini athi hayi bafethu lo owami uthi mina ngiyamkhipha esixukwini kwamntomula. So kuhloniphe lokho kubalekile ukuthi ukuhloniphe yabo. But uma nisajola ungaziwa kubo, that's a game, sawumdlalo yabo. Abantu abaningi ngakho babefa before, sekungcono manje babefa before ngoba babehlule uunderstand ukuthi umjolo ufana nomdlalo, but umdlalo obalekile, because uma phela khona la uthola khona ichance ukuthi umuntu understand ukuthi uyisima kanjani, umuntu ucabanga kanjani, umhlaba ubuka kanjani. Because uma kuthiwa anjoli vele nithandana well fana nenceke ukuthi othi siphethe kahle isiko 30 years sifuna umuntu bese ivela idonsa enkonzweni ayimazi lo muntu nokuthi uyisima kanjani. So izodonsa umuntu kade isigila mkhuba esesikhathele kade umuntu ehlenyuka la ngashaya amavosho enza yonke into ebeka ibhodlela lesavana ekhanda. Useziqoqile ke manje usefuna inceke. Fika inceke izibonela nje inkosazana right donse yabo. That's why umjolo uyathanda uthande ubalekile, but ekugcineni phela mangabe usukhuluma ngama future plans step leso esikhulu kakhulu yabo. So kuye kumele uvele kube waziwe kuba umkhombisi nawe cha ngiserious ngawo ngizimisele ngawo yabo. So you can't make future plans nibe nisajola. Qala uvele kubo umnikeze isithombe esibalekile waziwe kubo. Mawusajola naye waziwa kubo because ngendlela yakho ukuthi waziwe kubo yabo. Mntomule esixukwini usho ukuthi lo wami bafowethu uthi mina. Badlalela kudeke kumuntu osetonyuliwe esixukwini, umuntu oseshadile, abantu abakanjalo ngoba uyobudelela mangabe wenze njalo yabo. So ukuphendula nje la njengoba uthi kube one night stand osekungidida insizwa yakithi ukuthi ngabe ngithanda ngempela yikuphi okumele ngikuqaphele mfowethu amehlo agcwele inkungu. So isinqumo sakho la mfowethu, mina ngeke ngize ngidecide ngithi hayi hlala naye hayi mshiye. Isinqumo sakho, but into ekumele uyiqaphele njengomuntu yini kumele ube nama principles okanye ama values okholela kuona ukuthi cha lawa ngikholela kuona ayangiphilisa. So if umuntu thizeni ehluleka ukwa understand okanye ukwahlonipha well ngeke ngimshiye lo muntu.
So uma umuntu ungavela uphile nje ingekho into ekulawulayo, iba nama principles akho osho ukuthi cha mina ngikholelwa entweni ethize. If uhluleka ukwenza leyo nto and ustick ebona ukuthi umuntu uyamthanda phela ungadidwa uthando, lo muntu umehluleka ukunderstand ama values yakho okanye ama principles akhe ewaphula nje ungamndabaza lutho, well as much as umthanda kangakanani but lo muntu akahloniphi. So ke kufanele uthathe isinqumo esi-right, yabo. So mina bengasho njalo kuwena, ngibonile insizwa zithola intombazane ukuthi iyachitha yenza yonke into, yabo, but siqhubeka kanjani sibekezele kunjalo kuyimanje basathandana. So wena nawe ngingakho ngithi angifuna ukudecide because mhlambe nawe ama values akho uyakwazi ukutolerate umuntu ochithayo owenza yonke into. But for example uma ukuthi wena umjita nje okholelwa ekuthenini awuchithi awuzwani futhi nomuntu ochithayo nangu usechithele, well ngicatha imessage clear lapho ukuthi uyamthanda ungadida uthando. And baningi abantu la ngaphandle ungabambeleli umuntu ukuthi hayi mangimshiya lo ngeke ngimthole umuntu. No, baningi abantu, baningi amathekeli la ngaphandle and ibalekile ukuthi uzihloniphe mangabe insizwa. Sticka kuma values akho okanye ama principles akho okholela kona. Ohluleka ukwahlonipha ke kufanele umkhombise ukuthi ke okanye kufanele umshiye, yabo. So yilokho ebengakutshela kona esinqumo sakho, wena owaziyo ukuthi lo muntu uzokwazi ukumbekezelela noma cha. Wena ukholelwa kini, ikona kuzodepend ukuthi lo muntu isinqumo sakho sithini. Mina ngeke ngize ngithathele isinqumo njoba kuthi ngibonile abantu beqhubeka behlala ndawonye, as much as umuntu esembambile ukuthi uyamchithela but baqhubeka bahlala, yabo. Futhi uyaqhubeka achithe yena uyaunderstand. So engadlisi umuntu engenalutho. That's why ngithi isinqumo esakho. I hope umfowethu uyangizwa ku clear. Mawunesifiso sokuza umbona umqeqeshi wethu ungangibhalela kwi-email, nakhona Facebook ungangibhalela, but ku Facebook nje bangihlezi ngisho ukuthi nginenkinga yabashana abasafunda isikole bayahlezi bebhala lapha ama message agcine sebaningi kakhulu indlela esimanga, ingabe ngisakwazi nokubona nalabo abantu abaserious, abantu abazi ukuthi bafunani, yabo. So insizwa lezi ezincane bhala ama inbox apha yazibuza nje into engihlezi ngikhuluma ngayo, zihlezi zibuza one thing, yabo. So ungangibhalela kwi-email okanye uye ku Facebook, khona inamba lapho engisebenzisa for WhatsApp, WhatsApp ekhona, yabo. Ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi mina nawe sibonisane njengensizwa. Sure.